Sawubona Busaneni, unjani? Busanele la ngine-story nje esincane ngisacela ukudlulisela sona. Nami ngingomunye nami wabantu abake ucishe bafela into engekho, bafela amanga. Into yakenzeka la Busanele, ngingalahlekelwa umfowethu. Ekulahlekeleni umfowethu kwangimele Busanele ngingene kule mkhakha lo lokuthi ubhuti wami bewuhamba. Mengingena Busanele kulento ngifuna ukuyibona ukuthi lento kanjani, hayi ngase ngibone manje hayi lento le inzima Busanele. Ngenziswa zonke izinto Busanele zakhona la, ngenziswa zonke izinto. Hayi ngase ngiqhela nje Busanele. Ngiqhela phela nama angifuni nami bebone babona. Ngase ngithi ngiyazimatanisa namaphoyisa. Ngithi phela ngifuna ukubachazela ukuthi kunento eyenzeka kanje endaweni nokuthi. Hayi abantu bomthetho ke bangayidlala indima yawo, kwabe yibona bangibulalisayo. Ungibulaliseni kwabo na Busanele, lezi zinto lezi ade bezenza labafana isikhathi esiningi bebezenza bengitshela. Isikhathi esiningi bebezenza ezinye zazo ukuthola ukuthi nje siyazi kunama group chats nje esiba nawo mhlawumbe izinto ezixoxwayo. Meke ngathatha ama links lapho ama voice notes ngawahambisa ngaba reports endaweni yokuthi kuzofika kwenzeka into ukuthi amaphoyisa asihamba ngicebe. And into engabhekana nayo ngabhekana nesihluku Busanele ukuthi ngangaxhumana nabantu bomthetho ngithi ibona bazokwazi ukuvikela iCountry kanti ibona abadayisanayo. U-station commander waseNanda hayi indaba yakhe kusamele nithi ukuyifakela amehlo mase nje ku-station commander waseNtuzuma ne-station commander waka-KwaMashu. Hayi laba bantu Busanele angibazi ukuthi mina lezi ziqu lazo ekuthiwa banazo ezani, ngoba laba bantu yonke into eyenzakalayo kuze leli qembu likhulu libe lengaka from the scratch bayazi ukuthi kwakwenzakalani. Yibona abaziyo bonke izinto abazaziyo labantu laba baphezulu. Kodwa meke wathi uyasiphazamisa lezi ingane zizohlala ikwazi ukuthi ubani, ngizothola ukuthi ubani owenza zonke lezi zinto. Busanele kulungile ukuthi ngiyidelela ukuthi nabanye abantu kumele bazi ukuthi ngike ngahlangana nesimo esikanje, ngike ngacishe ngafa ngibulawe izona lezi ingane zingibulalela ukuthi seziyazi ukuthi mina kuthiwa ngiyazi impimpa ngiyimpimpa. Cha nje Busanele ikona lokho engifuna ukukudlulisa kuyimanje emoyeni wami ngibhlungu, ngoba ngangazi ukuthi thina mesikhala kuzomela sikhale abantu bomthetho kanti labantu esikhala kubona bona abazizweli, bona abasifuna sife. Kahle hle Busanele into ekhulumayo laphana lezi ngane nemali kakhulu, ekubeni nemali kakhulu zikwazi ukukuthengela iphoyisa. Lezi ngane zikwazi ukukhambela ngevan lamaphoyisa ebhalwe ibranch yakhona leyo ndawo. Zikwazi ukuswenkela ngeemfomu zamaphoyisa. Zikwazi lezi ngane ukungena ziboshwe nesibhamu siphume nesibhamu. Kusiyami ngiyacela Busanele niyenzama ukusukuma nithi ukuyibheka lezi ndawo. Ngiyacela noma nje labo station commander bethu kushintshwa kancane ukuthathwa noma basekudeni belethwe laphana nibe nishanela nibe niqoqa kuze niyobona ukuthi lo msebenzi eniwenzayo yoba right. Ngiyabonga Busanele. I'm sure you all know that after those social media posts and utterances from some of those gangs, 3 of them were shot and during the police operations. So I do not know of the 3 whether some of them are the ones that were talking on social media, but surely the 3 of them are the ones that have been training a lot on social media. We know them, we've identified them. So that just shows that working together with community, we're not going to scale down this fight because we were able to be successful in getting them due to the information that we received from the community. Yes, there's been a number of imbizos happening in this area, and we've been trying by all means together as government in general